upastor uMakhado ngebhadi la sasimshayele khona upastor uMakhado kuze manje asingitholi isingozelo ngevoice kodwa kukhona dokotela uKhehlelezi la ohlelweni dokotela asibingelele. Ngiyabingelela bonke abalali bokhozi FM. Ngibingelele nawe Butulakhi. Ngibingelele nomfundisi la khona ngiyazi umamele kuyukuthi ke induku zaziza kabi ngoba sasichaza lento. Ngiyambingelela naye la khona egameni lenkosi yethu Jesu nasesintwini sethu sithi thokoza. Siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi mhlambe ngoba nginembuzo eqondene nawe ngqo ngabe ngiqala kuyo ngesikhathi ngisalinde ukuthi siyamthola nomfundisi uthi ke uRen Sikhosana. Ngiyabingelela msakazi ngibingelela umfundisi ubaba Makhado no Dr. Khehlelezi indubandumane yadumeza izweni. Cela ukubuza kuPastor Makhado uthi yena yini yenza ukuthi aphume ukuthwaleni. Angujombe lo ngiye kulo wesibili uthi ngibuze na Dr. Khehlelezi indubandumane yadumeza izweni ukuthi ushiswe yini azangene Okhozini. Ushiswe yini azangene Okhozini FM azophikisana noMakhado. Kune YouTube yakhe ewasho khona ukuthi uthwele kanjani silalele kuvuma FM ngo4 ekseni uzochaza wayesho uthini yini afaka igama lika Jesu akuhlangane nenkola kuyo. Ngiyabonga dokotela. Umbuzo omuhle Butulakhi, ngiphinde ngikusho lokho sisaqala Butulakhi ukuthi ngicela abalaleli ukungaba restrict. Uma ungibuza ngendlela enenhlonipho ngiyokuphendula. In other ways ngisho ukuthi awukho umbuzo nguvala kumlaleli njengamanje ungahlala ngabantu bethi buza uKhehlelezi ngqo ukuze uyithola impendulo. Right, ngibuyela back to umbuzo awubuzile. Uma engabuyela kahle kuleyo video angayithathe ka YouTube. Abantu ababona kahle ababheke ku Facebook ngaqale ngenza live. Kunale system abantu abayenzayo. Uma ngeke ngenza live bayathatha into engiyenze live bayi-edit bayikhathe bathole le piece omncane into ekade sitrenda kakhulu bese kutrenda lokuthi ngithwele kahle ngathi Butulakhi laphana kwi Facebook page. Ake abantu ngoba behlala njalo bebanga umsindo ukuthi uKhehlelezi uthwele ake nizwe ukuthi ngithwale kanjani. Ngasho ke lo msakazo engawusho kahle ngithe mase ngichaza ngathi cha ngithwele ngomoba. Ngithwele impela ngomoba. Hamba olala emobeni nawe ugawula umoba ebese ke uthweleke kanjalo emobeni. Kuyofuna ukuthi sethwalo sakho uyolala emobeni. Ngiyenza ihlaya into yakhona. Bathi abantu hawu sesilinde kangaka mkhulu ngathi iyona phela into ade nifuna ukuyizwa. So iyona lento ngicabanga ukuthi Butulakhi wena mawungaba uKhehlelezi ngeke ukwazi ukuyimaintain life engimaintainayo ngendlela engifukuza ngayo nangendlela iqiniso engilimela ngayo. Ngithukwa left and right kodwa ngisamile nje eqinisweni. Inkinga ukuthi abantu abaningi mfowethu bafike ba brainstorma noma ba brainwashwa yilento yeBhayibheli nalento yenkolo. Mina ngisamile ngiphikisana nayo lento ngithi ngeke. Uma mina ngisaphila ngizoma eqinisweni ngitshela abantu iqiniso ngoba ebunyangeni ngiyangena ngalana futhi enkolweni umoya oyingcwele kaNkuluNkulu ukhuluma kimi mihla namalanga. So ngeke ngize ngivume umuntu ekhuluma igama elithi isinto elidecelela phansi uyohlala ngimile nje. Nangu uMahluleli Mfeka uthi ngicela ukubuza mphazema kuProfessor Khehlelezi ukuthi insindi siyayishumayela yini ebandleni noma ebandleni ushumayela ukuthi abantu abanaka umsamo kakhulu. Mawubheka manje uYouTube wasemini bengisegoli mfowethu. Egoli beku-attend abantu inkonzo yami more than 3000 abantu kade belapha. Ngize ngakusho lokho ngathi bantu bakithi mina nguKhehlelezi sengikhulumela esayidini lami. Mina ngiyaphahla ngikhulume nezinyanya zakithi. Le kwaIsrael isibusiso basenaso kakhulu ngoba basakhumbula uAbraham noJosefa noMoses. So uNkulunkulu amadlozi wabo lawo. Mina nami ngisahlele impandeni zakithi ngisahleli enanginyakaza esintwini sami. Ngiphahla impela esontweni ngitshela abantu iqiniso ukuthi lalelani mina ngintshela ngesayidi lika Khehlelezi. Mina isintu sakithi ngisekhona nasenkolweni ngapha ngibuye ngingene kodwa noma ngihambe enkolweni kahle into engenza ngisonte Butulakhi ukuthi asazi okungale kwethuna
ukuthi kunjani. Akekho ongasitshela ukuthi uma usudlulile emhlabeni siyongeniswa ezulwini isintu sethu noma siyongeniswa uJesu. uJesu wenza izimanga wazenza le phezulu le ko Israel. Akazenzanga la eSouth Africa. So bamdumise bampraise kakhulu. Nathi ngapha asikushoni ngiyaxolisa abazongizwa kabi. Nathi ngapha ubona abantu bemlandela kakhulu babushembe. Ingoba naye imangaliso uzenzile. That is why futhi simhlonipha simkhothamela. Ngoba nathi why pho singashintshi senze uNkulunkulu wethu naye kube ubaba ushembe ngoba uzenzile imangaliso. Abantu kodwa bagijimela lo Jesu ngale abangamazi. Wakwasibona isithombe sika Jesu umuntu omnyama. Sengibuza wena ke njalo ukuhlala isithombe sika Jesu kuumlungu. Uphi umuntu omnyama esithi thina cha lo nathi uNkulunkulu wethu wazenza izimangaliso. Abantu abayeke ukuthi sithathwe izinto zale na inkinga umzwile umfundisi uMakhado ukuthi angeke ngithanda ukukhuluma ngaye kakhulu engekho. Bekungcono ngabe ukhona. Awumbingelele. Baba uMakhado. Baba dokotela ninjani? Khehla lami ngiyaphila mkhulu wami uyaphila. Ngiyaphila mkhulu wami ngiyathandazela. Nakho ke ngiyajabula ukuthi ukhona. Baba uMakhado. Yebo baba. Yazi ngithandaze kakhulu lelalanga ngaphahla emsamo ngaphahla kakhulu uma lelalanga siqeda inkulumo yethu yayimnandi inkulumo yethu ngithanda umoya wakho mkhulu wami kodwa ayingeke ayingeke amakhehla aphikile mkhulu aphika la amakhehle kakhulu umuthi wena uke wathwala asisho lento khehle ukuthi i-research liyana sibeke nje sithi cha ulimi lushelelile kuwe njengomuntu omdala cha i-research liyana ngoba izinto okhuluma ngazo zijulile ziyathusa ngiyazazi zijulile nami ngihamba ngenza i-research yami ngihamba befike bethi nakho lokhu ngithi cha mabe ngitshela ukuthi lokhu ngithi cha wena ubuhamba njengeclient mina bengihamba njengenyanga efuna ukwazi kakhulu ngizokhuluma into abantu into engiyaziyo nami ufunde kweyiphi university asikubekeni lokho bafowethu kube iqiniso ukuthi uma sizowenza lento yedlozi noma idlozi alinayo university kunodokotela onedoctorate onayo iPhD yonke into kodwa mayisengenwe abantu abadala kuyamphoqa ukuthi aphume esibhedlela ayothwasa ngoba abantu abadala ngaleso sikhathi basuke besebenza kunomuntu ongafundile onganalutho but ophethe ibandla ligcwele ibandla elalela abantu abadala so ngibuyela nje ezintweni ezincane lezo baba uMakhado ayikade ezisho baba uMakhado ngicela ubingelela abalaleli bokhozi ngiyabingelela abalaleli bokhozi FM ngegama lika Jesu ngibingelela nodokotela ngiyabingelela bonke ngegama lika Jesu ungakaphenduli baba uMakhado nango umfundisi uNtsele uthi ngicela uKhehlelezi agxile eminyangweni ngoba iBhayibheli akalazi asithi anginankinga nokuthi iBhayibheli angilazi ngoba ngeke lingisize ndawo iBhayibheli nayo uright elazi ngoba ngazi noma liyomngenisa ezulwini angazi noma ngeke limngenise iBhayibheli alihlukene nenovel ayifundayo kaBaba uMakhado njengoba Baba uMakhado angazi noma unazo izincwadi angithi yebo baba right iBhayibheli ifana nencwadi ebhalwe uBaba uMakhado wahlala phansi wenza i-research yakhe watype then wayibhala wayishiya uthe uBaba uMakhado mayidlula emhlabeni base beyasala izizukulwane zethu zafunda into eyabhalwa uBaba uMakhado so kumina I'm not offended ukuthi iBhayibheli ngiyalazi noma ngilazi kodwa ngicabanga ukuthi mina ngilazi kakhulu ngoba ngazi ngokamoya umoya ongcwele mawukhuluma nami ngilandela lokho kusuke kusho so anginankinga neBhayibheli ukuthi ngiyalazi angithi sibuyela la ebucwasaneni sekuyimfundo ukuthi ubani ofunde kakhulu ukudlula omunye so ngiright mina nginje ngiyisidomo kodwa ngihlele esintwini sami ngicabanga ukuthi dokotela into abadidaya abantu okokuqala nje uJesu akusiyena wase-Afrika uJesu wangumAfrika ngiyazi ukuthi eyithombeni vele umlungu kodwa uJesu wayengemyeni umlungu wayengena umuntu omhlophe owakhona le Afrika abantu abaningi ngoba ngisho eGibhithe kule Afrika zonke lezi ndawo ebhalwe ngazo eBhayibhelini se-South Africa kuse-Afrika inkinga ke bese basekuthenini kukhona okuvumayo eBhayibhelini kodwa ubuye futhi ujike uthi iBhayibheli ifana nencwadi nje
iyona imigani ukuthi abantu badide ukuthi kanti uKhehlelezi umi kuphi ngeBhayibheli. Okay Butlaki, ngiyabonga kakhulu bakhulumele kodwa sizohamba kancane uzu-understand. Ithi into yami Butlaki, anginqaba okuseBhayibhelini. Ngiyakuvuma ngoba kwabhalwa umuntu o-intelligent njengobaba uMakhado. Kubhalwe umuntu ohlakaniphe kakhulu ofundile, onawo wonke ama-PhD, owayenza a proper research. Futhi wayengekho ngalesikhathi lezinto zenzeka. Uma kuthiwa uJesu uMoses ushaya ulwandle luyavuleka, sasingekho thina, asikubonanga lokho kwenzeka lokho. Yinto i-research umuntu ayibhalile ngaleso sikhathi nezimangaliso maybe uJesu azenzile. So angiphikisani nakho lokho. Mina ngimile ekuthenini yebo eBhayibhelini 50%, ngisasho namanje esintwini sami nakho 50%, angiphikisani nakho lokho. Kodwa umbuzo wami uthi ake sikhulume iqiniso, uJesu seke wabonakala olundi. Ngifana umbona. Olundi. Kamaphumulo uJesu seke wabonakala. uKhehlelezi seke wabonakala hayi la ngikhona mina manje. uKhehlelezi angiyena uNkulunkulu, mina ngithunyiwe abantu abadala kubambisana naye futhi uNkulunkulu ukuthi ngizosiza abantu. Angiyena uNkulunkulu, that is why ngiyaye ngisho ngithi abantu abayeke ukungithandaza kodwa abalalele lokho engikushoyo ngoba ngisuke ngidluliswa lokho engikutshelwa abantu abadala naye ke uNkulunkulu ngaleso sikhathi. I'm not God. Uthatha imali engaka? Imali engaka? Butlaki maybe ngelinye ilanga ngike ngabona kuphuma enye ivideo ithi impela uKhehlelezi wayesebenza econtractini. Maybe because uyofanele ungibize ngizowenza ibiography yami ngokuthi uKhehlelezi usukaphi. Uma Butlaki ngifika la ngiqale kudala mina ukwenza amabhizinisi. Uma ethi yena wayesebenza econtractini lo baba kade yisho leyo nto, cha, ngangasebenzi, ngangiphethe i-construction company yami. Ngine company enkulu kakhulu, nginezinto mina Butlaki ozothuka nawe abanye abantu abangizondayo abangathola ukuthi ngi-investe kuzona, ngiyi-owner yazo lezo zinto. Umuntu athuka athi hawu ngidla imili kodwa ngikhuluma uKhehlelezi kambi, kanti uya-owner naye la. So asikho lapho. Umuntu ungamjaji, kuthiwa don't judge a book by its cover. Ngiqale kudala mina into yamabhizinisi, each and every cent engiyitholayo I invest kwezinye indawo. Ubunyanga isiphiwo sami lesi esengisithathe ngasibeka siyisiphiwo sami, kodwa 70% imali yami enginayo imali ebuya kumabhizinisi wami, hayi bunyangeni. Wayiphume igubhini. Igubhu ziyeke Butlaki, singayi lapha egubhini ngoba kunabantu abazodideka abakhulu abaningi kakhulu, but ke nazo ngasho ngithi ziyangisebenzela ngoba uma ngisikhanda impela ngisikhanda ukuthi uma ngifuna lento engisuke ngiyifuna ngiyithole. Usuphatha Makhado akakazi wathwala phasi aphendula. Okay, unga-repeat umbuzo babulaki? Ngicela ukubuza wena Dr. Khehlelezi. Uthi ngithi mina baba uMakhado wake wathwala ngempela wake wathwala. Angithi njengamanje sesishaya final match le, asisaphosisi sesikhuluma, asisakhuluma masiphosiso ngoba cha amanga abuya abambeke. Asikhuluma iqiniso baba ukuthi wathi mawuthwala into yokuqala ngosuku lokuqala mawukhumbula into kwafika watshelwa yona oqala yini, ngoba phela as a client ngikhuluma neclient, kunezinye izinto njengoba uyiclient mawufika kuthina sizinyanga asikutsheli zona, kodwa ngisho ukuthi uma uqala ukuyothwala into yokuqala owayitshelwa baba uMakhado yini. Alright, Dr. Khehlelezi, ngizochaza impilo yami ngihambe ngakhona. Ngihambe indawo zawuhlukahlukana. Ngiqale eNigeria, besho ngishile last week, ngahamba ngaya Mozambique. Ngizokutshela lento lebani iyenzekile kimi. Ngizoqala ngule yaseMozambique. Because in Nigeria mangifika khona kuna abantu lebane bakunika lento uyifunayo but bakufundisa nama-tips. So ma sikhuluma nge-Nigeria kugcwele ama-tips kakhulu, but eMozambique akunama-tips, ilabani bakunika lento le uyifunayo. So ngithe mangifika khona la eMamboni, khona la endawo la ubokhona omunye ubaba khona la endaweni le anabafazi abaningi. So bahlala lapho about 2 weeks. It was line. Make ungadinwa Khehle,
lo baba onabafazi abaningi ukuphi nendawo ngoba ubaba onabafazi abaningi eMozambique ocishe yenza izinto ezinjalo ubaba bambiza ngesibongo sase-South Africa bathi umkhize mawuya ngaseBeira usubheke eBeira lo baba Longikhuluma ngaye baba ushonile manje angifuni ukukhuluma ezinto eziningi because abamameli bakhona bafuna lama direction. Oh okay ngiyaxolisa. So yebo so manje khona la angitshela lo baba lo athi lento loyifunayo ngeke sukunika actually bathi kimi ayikho lento uyifunayo sinazokunika umuthi leba uzosebenzisa lento loyifuna because manje ngifuna ama-short boy bangitshela ukuthi lento le ayikho la bazokunika umuthi then bangitshela ukuthi ngizoshada ngifanele ukuthi ngithenge izimpahla ngoba ufana nomfana uyalobola uthenga lezinto lebana uyangena ubanikeza amabhiya ubanikeza yonke into nejasi ne-okapi everything uyabanikeza then bayenza lama-rituals akhona lama-rituals akhona then bayenza nabafazi bakhe la abafazi lebani beperforma lama-rituals akhona and mabathendelela ukhona omunye umfazi bakutshela ukuthi uvala amehlo akho uzongena like naked uzongena ayinyuthi uzokunika ilitshe lebane uzolithatha uzoliphuza now uphuza amanzi lebane anelitshe ilitshe le liyasala khona le eKhehlelezi now uqeda uyatshela ukuthi awulali endaweni la uyahamba so sahamba the whole night because of violence bakunikile lezi zinto zakhe but no ngeke ulale nazo la uzohamba sahamba the whole night and masamba we're passing the forest now masahamba la nyazwa izinto ziyakhala la it's like it's scary but ngitshela ukuthi if you can say uhamba la lezi zinto ngeke sebenze mangena eSouth Africa endlini yami bangitshela ukuthi ngiyenze i-ritual ngizibeka egate ngiyakhulumisa ukuthi nanti ufikile la and iseleni yala abubani abantwana abubani ukhuluma everything then wangena nazo ukuhoha like you put them on a mat African mat then you put them inside the yard mawungena nazo usifake erumini immediately mawulala uzoba nobuthongo lento lebantu bakunikile yona izo-appeara kuwe izokutshela ukuthi yona esebenza kanjani now yakhona injani. Okay lento baba uMakhado ungathi ya appeara kuwe yasho yinoma bathi bagcina bekutshela ayenzekalanga which part baba angithi uthi wena mawusungenile kulomuzi lento kufanele iappeare kuwe la ngihlala khona yagcina ikwenzile leyo nto yebo baba igcina ikwenzile ngibonile. Okay lalela ke baba asikubeke futhi kube iqiniso lokho I know ukuthi ukwi-business selling your books ukudayisa incwadi zakho zimnandi incwadi ziyakha but kunalesikhathi yabo into esikhuluma ngayo manje into ebucayi ngendlela eyisimanga into enzima that is why you getting calls from people bathi bacela ubayise lapho mina ngoku-understanda kwami nangomoya okuyimi mina ngizokutshela nje iqiniso elimsulwa uKhehlelezi ubona bemzonda bangizondela iqiniso ngoba ngilibeka linjalo mina baba ngiyasho ngithi i-research yakho cha uyayenza kakhulu futhi hayi kancane uyayenza ngoba ukhuluma impela indlela okuhanjwa ngayo but namanje ngisamile awukaze wena leyo nto wayenza ngoba if bewuyenzile bekufanele ukuthi wena njengamanje ingqondo yakho ayithathi kahle noma bekufanele ukuthi ekhaya kini kuyashonwa non-stop niyangcwaba ngoba kunesivumelano osenza before ungene entweni okuthiwa ukuthwala kunemithi esetshenziswayo mawuthwala imithi efana nokuthi kunomuthi waseKenya lo muthi bathi umhlahlamvu ujulile lo muthi awunikwa noma ubani and mawuzowuthatha uqala ufunge mawufunga ngomlomo wakho
ebese uthatha labo gologa yonke into ukuthi angeke ngiphinde mangiphuma kulento okunganani nginikela ngempilo yami. So uma wena uthi wena wawuthwele bekufanele ukuthi ngaba usekho emhlabeni noma awuphili kahle ngokekhanda ngoba wathatha isinqumo kunemali owagcina uyitholile. Ikhona imali owagcina uyitholile back kuwena uthi cha into zami ngiyayibona ziyalunga manje. Imali ngalesi sikhathi ngisebenza lezi zinto lezi. Yebo baba. Ngalesi sikhathi ngisebenza lezi zinto lezi. Imali bengiyibona because bangitshela ukuthi ngifanele ngiyenze lento bayibiza ama-one-on-one consultation. Ngiyakhumbula the day ngizoboshwa ngiboshwela i-mutilation kugcina ngama-human body parts. Endlini yami bengiphethe plus minus 7,000 leba ntibe ikhona ngalesi sikhathi for that day only. Imali ibengena bengiyibona. Lalela. Udokotela Khehlelezi ngifuna umtshela something ukuthi uNkulunkulu ukhona uNkulunkulu umdali wazonke lezi zinto unamandla. Lebane abantu bayangitshela remember lo muntu lebane ukutshela ukuthi ma ungakhuluma uzofa ubantu umuntu lo akana control yempilo. Now uNkulunkulu obani umdali if uNkulunkulu udecide ukuthi uzohamba kule ndlela and uzongena and uzophuma ayikho lento lebane it will kill you. Uyakhumbula ngoDaniel eBhayibhelini bathatha uDaniel bamngenisa inside the lion's den but isethile ngayo ngeke aphume la but uDaniel aphume. So akhona amandla baba mina ngiyakutshela akhona amandla. Angikhulumi nge-religion, angikhulumi nge-Christianity, angikhulumi nge-Muslim, ngikhuluma ngamandla akaNkulunkulu. Okay. uNkulunkulu uthi size kuye through Jesus Christ. Ma uthembela kuNkulunkulu through Jesus uzobona amandla akhe. Asenze kanje. Asenze kanje baba Makhado. Cha ngizokuni ngicela ukuthi siqale nje itolo sosheshe sibuye futhi sibuyele kubalaleli ngoba nina funeka nginifake eringini ngininika amaglavu. Hayi ungaye kulwena angikwazi ukulu. Ngicela sidlulise itolo siyabuya khona manje. Ambo sangikhathele ukugula ugamba ukhona amathumba ushukela ibhande izinso izinso izilonda amaphayili iBP ukuwa izibhobo ukuqasha isilumo ama-asa irash amathambo isisu sigcwala umoya isilwane isiqithi i-discharge uyancipha anyuke amasosha amandla ekamereni inkolo uyakhohlela utholakala kwaboxa 082573543 zasinda zonke. Umkhandlu wasempolozo holo umhlonishwa umeya ukhansela kunalokho bathi futhi ke bazokwenzela ukuthi asha ngempela ukuze angabe lokho isigcila somthwebuli. Lokhu ke kuyinto nakhona esididayo. Uma ke bethi kuyiqiniso sesithwetshula abantu sesokwazi ukuthi kanti abanye abantu abafanga kodwa bayisigcila zabantu abathwele. Inyoka lezi abathwala ngazo abanye baye bathi akuzona inyoka zangempela. Abasenze siqonde ukuthi inyoka njengenyoka ishintsha kanjani bese simeni sokulala nomuntu. Okugcina lezi igubhu abathwala ngazo ezinabantu abangasekho nezinhlabathi zamangcwaba zona ikhandwa kanjani. Obhalile uThobelani Mshengu. Okay, put luck. Okokuqala singene la ngiyayizwa imibuzo kaBhudi kunomehluko ukuphendula izinto azizwile nezinto azibona zenzeka. Ake siye la eBhayibhelini because ungise eBhayibhelini ubaba Makhado. EBhayibhelini do you know ukuthi nabo laba abapheshe abaseBhayibhelini babethwala babesenza isethwalo. Asibuyele la akangichazele yena ukuthi uyakhumbula uAbraham mayehamba benyuka ethi baba ngiyawubona umhlatshelo. Ngiyazibona izinkuni. Kodwa umbuzo uthi uphi umhlatshelo? Uyayikhumbula leyo nto? Sesiye eBhayibhelini lakhe manje. Uthi ngikhathe kahle baba. Ngifuna ukukuchazela ngiya la ukuthi uze wabuza iBhayibheli lisho kanjalo lithi ubuzile uthi uphi umhlatshelo, which means ngesingisi iphi sacrifice, which means kwagcina sekuthiwa eqalaza wabona imvu isikabhu kwayisona wayehlabelani lapho. Number 2, uJesu mayefela izono zakho nawe efela izono zami kwakungawona yini sacrifice leyo, kwangasona isethwalo leso.
yebo wavuma Jesu nakho-ke ngakora asiqhubekeni nike isikhathi yebo Jesu ufike la emhlabeni azothatha izono zethu ithi ngiqale ngoGenesis masibona uAdam and Eve bayenze uphutha before uNkulunkulu afika kubo aslaughter an animal it was uNkulunkulu angithi aslaughter an animal ukuthi i-punishment yabo ingene kule animal and they took the animal skin and they covered their nakedness. That is Genesis. Sabona uNkulunkulu ahamba with the nation of Israel. Bayenza ama-sacrifice with the blood of animals. But the blood of animal, Baba, I remove a sin. It cover a sin. Ofana nomuntu ufika la kuwe uthi no, ngifuna i-business, ngifuna i-tender. Uthatha inkukhu, uyaslaughter, ugeza with the blood of that chicken. Lento lebani iyenza ayimu-connect noNkulunkulu. Iyenza ukuthi abe clean for that cleanness. And after some while, uzobuya back lezi challenge zizozakhona. Because uNkulunkulu abona it is not a permanent solution. Unless uJesu. Because behind every failure, ikhona i-reason. And reason is that we are far away from uNkulunkulu. So uNkulunkulu ubona nabantu laba kunegugu, nabantu laba kunamathenda but abafuni yena. So aletha uJesu ukuthi aze la emhlabeni ayenze a relationship between thina noNkulunkulu. So ama-success alomhlaba akathawuthi as long as umuntu akana uNkulunkulu enhliziyweni yakhe. Bheke abalaleli ngoba siyagcina namhlanje ukuthi bakhona labo abafuna ukubuza. Ngiyame semkhwithana nodwa nje bafikela ukuzobona. Sabumphazeni. Yebo. Hayi mapholo bomshelo sempangeni ikazi. Hayi. Babumphazeni makemphakamise ukubonga lapha kumkhulu Khehlelezi ukuthi amadoda anjengaye awajwayelekile. Ngiyacabanga ukuthi nami ngadalelana naye ngoba izinto kuyangihlula ukumboloza. Kwesikhathi uzogcina usunyanywa abantu ngokuthi ma ukhuluma into e-serious bese wona beyithatha ngendlela e-wrong bekuzona. Ngiyathokoza akaqhubeke umkhulu Khehlelezi ngiyathokoza bawumphazeni. Ngiyabuzile. Sobona. Yaphila njani? Hayi sikhona ungithobisi lo esizile emoyeni. Lapha umphazima uyabona uKhehlelezi insizwa. Futhi ezisendlini nezinye izinto ayikhulumayo ngiyamelana naye. Uliqiniso futhi elimsulwa. Ngiyabonga mphazini. Okay, dokotela, abantu abaningi la ya dokotela Khehlelezi bathi abantu abaningi abangithumelela emaceleni inkinga yakhe awuwazi abandla kaNkulunkulu ungaphela umphini. Njengoba ngisho ngithi ukhumbula ukuthi la abantu abakuthumelela kungenzeka ukuthi yinyanga ezinye ezingangifuni noma alabafundisi abangijahayo abenza ngigadwe kakhulu kangaka bona futhi Makhado bona futhi la befundisa abaloko bethi praise the Lord bakhuluma isingisi esikhulu. Hey sengifile futhi la ukuthunyelwa ngeinkabi ngihamba ngivika kodwa anginankinga ke ngoba sengingafa iqiniso sengilikhulumile kubantu ngoba iqiniso kumele silikhulume. Baba Makhado bayimoshile lento okuthiwa iministry yenu abefundisi bayimoshile hayi kancane namanje ngisakusho lokho bayimoshile abanye benu bangena esontweni befaka izinto okhalweni befaka amabhande engalweni bejela abantu into engekho njengamanje kuthiwa uJesu abantu abasindiswe bathi angihlabi mina awuhlabi wena kodwa naku kwathiwa imvu yomhlatshelo iphi imvu yomhlatshelo. Number 2 lithi iBhayibheli uNkulunkulu esebonile ukuthi abantu sebone kakhulu ezweni
waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuthi izofifela abantu igazi lakhe lachitheka esiphambanweni uma bethandaza ubobalalela ngiyabathandela phela mina mabethandaza abantu abasindisiwe lachitheka igazi esiphambanweni lawasha izono zethu kwakungasona isethwalo yini leso baba uMakhado ngiphendule ngiyacela khehla lami kwakungasona isethwalo yini leli gazi eseliwashizwe izono zabantu akusona yini isethwalo pho anibavumeli ngani abantu bahlabe kube sekuthiwa abantu ningahlabi ikuphi la eBhayibhelini okuthiwa umuntu angasimeli isintu sakhe angahlabi musani ukuthatha izinto zaphesheya nilethelani mhlambe Khehlelezi ngiyabona abafundisi nangu umfundisi uthami ingema la uthi hayi uDr Khehlelezi akangangeni eBhayibhelini kwenza sibone ukuthi i-debating ngendlela kuthina engenamqondo abuye azenze victim kunento ethi uma babulaki bentelo ngene ma udokotela angafunda izinyanga lebani zimamele zingafunda ugenesis kahle bazorealize ukuthi uNkulunkulu udale all the animals ayikho indawo lebani sibona uAdama asacrifice i-animal sibona kule ndawo uNkulunkulu asika ayisacrifice after the sin so usho ukuthi impilo kahle kahle and normal life asi normal life yaku-sacrifice now the sacrifice akuqale when Adam and Eve they fell from the grave ngiyaxolisa isizulu sami now Jesu ube yena wawudina to be sacrificed because of uJesu ulethe lento lebani uAdam and Eve by ebalahlekele in the Garden of Eden uJesu ayiletha when he was on the cross now masikhuluma manje mina nobaba uKhehlelezi after Jesus we don't have to sacrifice because Jesus even the last sacrifice for humankind. Yeah, uzathi-ke igazi leyilwane alisizanga kodwa mase kuthi indodana kaNkulunkulu angithi siyakhumbula ukuthi nangesikhathi uma kuthiwa ngine-Passover ukuthi kwasetshenziswa igazi leyilwane elipendwe emnyango laphana ukuthi uma kufika ingelosi yokufa ifike ibone ukuthi nabo abantwana kungafanele ingene ibathinte kodwa-ke lelo gazi alisizanga ukuthi umuntu asindiswe ethole ukuphila okuphakathi manje ngiyakubuza ukuthi uDr Khehlelezi ngoba uphathi iBhayibheli unebandla u-Archbishop ebandleni sengifisa ukwazi ukuthi kanti usuke ethini ebandleni uma ngabe vula nje ivesi noma yiliphi eBhayibhelini usuke ethini ngendlela engimuzophikisa ngale iBhayibheli namhlanje usukuthi indoda namanje ngiyaphinda futhi lakhe ngiyasho iBhayibheli ngikholela kulo 50% mina noma ningaze nize nibaningi isho kanjalo ingoma noma bengaze beze bebaningi 7 days ngeviki ngimile nje entweni eyi1 yes phela bazongihlula ngoba baye esikolweni bayofunda mina ngifundanga mina kodwa ngimeqinisweni noma befundisi bangahlangana vele bayo bengaqali bahlangane bathi uKhehlelezi akazi lutho thina sifundile ngisho ungafunda ube nezinqwaba zamaBhayibheli pho indaba nilokwe nithi nina akwenziwe ukuthi esontweni ama-ring afunani ama-chain most of them bafaka ama-chain aneyiphambano ezani awani lawo ma-chain uJesu wakwayigqoka i-ring ne-chain dokotela ikhonto kufanele siyilungise la ngokushesha ingaze yonakale u-Apostle uMakhado nodokotela uKhehlelezi bayavumelana kulokhu akubuzayo udokotela uKhehlelezi ukuthi kukhona abantu abadlala ngezwi likaNkulunkulu bafake yonke lento abayishoyo kodwa akusho ukuthi wonke umuntu ongumfundisi wenza njalo yabona abakhuluma ngabo udokotela uKhehlelezi yibo labayikhuluma ngabo Apostle Makhado ukuthi abafundisi benza yonke imikhuba lebadlale ngabantu benza imilingo bathi bayabasindisa ngicabanga lapho siyavumelana ngakho okubalekile okufanele sikubheke thina ukuthi nobabili niyavumelana ukuthi abantu bakuyenzeka bathwala befundisa niyavumelana futhi bakhona benza izinto zokulutha abantu zokudeceive abantu babone sengathi into abayenza iyiqiniso ngempela so nobabili niyavumelana kodwa futhi siyavumelana futhi ukuthi bakhona kodwa abafundisi aba-straight abayenza izinto ngendlela e-right ukuze kube khona Apostle Makhado la Okhozini wayelethwe ukuthi wayezoveza lokho okubuza udokotela uKhehlelezi ukuthi ikhona into ekhona yabefundisi abadlala ngabantu
ngakho-ke singabe sambuza Dr. Khehlelezi ngoba nivumelana naye ukuthi vele bakhona abafundisi abadlala ngabantu. Uthi uKhehla Ntshakala, ngicela ukubuza Khehlelezi ukuthi kungani agadwe ngabantu engagadwa izinto zakhe kanti akazethembi into zakhe. Okay, asikubalekele ukuthi into zakhe nanoma njengamanje singenza isibonelo sithi nanoma ubani Putlaki ungawudla umuthi ukwenze konke ukwenze ini but ekugcineni kumina amagadi ayi protection asikwenze nje sithi simple umuntu othola ukuthi maybe owner lamatekisi lo muntu othola ukuthi unamatekisi amaningi unayo yonke imali uyawudla umuthi but uzogadwa still ngoba kukhona abantu abaqhamuka ngelinye side ngisho uJesu wayenamagadi abafundi bakhe babemgadile kodwa ebethi unamandla nawo akubo kodwa wayigadwa still abafundi bakhe laba ehambe ba recruit wayefika mbona ukuthi lo muntu unamandla athi yena shiyani yonke into nihambe nami ningilandele wayenamagadi awu12 kuJesu mina amangcono ke ngoba akubona bonke abantu abeza kuwe beze ngokuhle bonke bakhuluma izinto nezinto ezingalungile so kuyangiphoqa ukuthi ngibe namagadi uJesu amana amabhouncer kanti abafundi hayi kwakuhamagadi sekushintshwa sekungena esilungwini sekuthiwa ama disciples kwakuhamagadi ngokwesintu. Okay, asisithe ubona yebo lakhe kunjani yaphila njani siyaphila ucela ujule lonke sekusamarisbek emafakathi yami yaphila ngicela ukubuza kumpostoli uMakhado kulolu hambo lakho alihambile ukhona lento ekuthiwa ukukhuluma kwedemoni umfundi kufanele ukuthi uyahambiywa ukuthi bangazi imfikeneni klemzimba esekugcineni athi uyashisa ngomlilo bese ngithi ngizogcina ukuthi uyazi into okugcatshwa ngayo kuthiwa izizwa usetshenziswa abefundisi nezinye izinyanga bathi baprofetha kanti batshelwa izizwane lezi ngiyabonga. Yebo apostle. Ungaripita umbuzo? Umbuzo angiqale ngalo ngasekugcineni ukuthi ayazi into ekuthiwa izizwe esetshenziswa inyanga nabefundisi ukuthi umuntu kube ngathi uyaprofetha kanti utshelwa yilwane lezi ayisemzimbeni wakho ukuthi i-information uyithole ezilwaneni lezi ezikuyena. Omunye umbuzo bekhuluma ngokuthi ukhona into wathi la uhamba khona bathola ukuthi ikunikeza amandla ukuthi ukwazi ukukhuluma namadimoni uwathethise wenze yonke into ukuthi akaphumi kumuntu. Alright, so nge-answera le yokuqala mawuhamba kulezi ndawo bakutshela ukuthi isonto lakho la uzosebenza khona ufanele ukuthi uligcine libe strong you must find that place. Now these are leaders of media in Khehlelezi you bury it in that church. Now lento lebani we bury later in that church mawufika ukhuluma because emzimbeni wakho bakuthile umuthi abantu uconnecta lento lebani isehansi nge-bluetooth yabo mawukhuluma la uthi siyathandaza umoya ongcwele uzobabamba nababantu uzokhuluma uyazi ukuthi urelease lamadimoni akhona la kuwe uyaspreada angena abantu so abantu because of that they are in the mood baphakamisile izandla zabo they have closed their eyes iyadlala la in their mind they are in a state ebane bangareceive anything so lamadimoni ayangena so umfundisi uzoyaloyeba uyambona ukuthi le demon lingenile ureacta uyashayika uyakhala uyavibrate because mawumoya ongcwele ungena kumuntu kunephambano between umoya ongcwele how a person reacts even when the demon has possessed the person. Now umfundisi uzoya la uzoqala ukukhuluma namadimoni so umfundisi lebana ukukhulumisana namadimona uthathe microphone bayakhuluma niphuma kuphi nifunani ufanele ukuthi uyazi ukuthi lo ministry waJesu Jesus ministry akakhulumisana namadimona so once ukhulumisana namadimona uyenza ukuthi i-gospel yamadimona igcwale kule ndawo izomosha umndeni izomosha the whole band and even abantu lebana bamamele nabo bazongena with this kind of demons. Now la abafundisi lebana baprofita because izilwane sibanikeza information leziyayazi nakhumbula kahle last time ukhona omunye baba afika yini
athi ufuna uprofit abantu accurate na ngadiyebo athi uthathe ikhanda of a that is a fish chicken, chicken. Yeah. Into, yeah. Now chicken, Lebanon she can look at a fish, emanzini, like cat, but the kanda, but cutting into the mixer, but next to the ear, next to the eye. Let me tell them figure, Nikulma no muntu. I can tell no muntu no good friends that I may live exactly. So listen to me as because hata nkulu unbeliever nikhuluma nje niphumile kule zinto but ngishare i-experience yami leba ngiyabona lamalanga igcwele and bakhona abanye izinyanga leba ngigcwele kufanele ukuthi le nto le singafocus only on abafundisi bakhona izinyanga leba nabo bayahamba abana active abana economic bayahamba bayasenda lezi gifts and lamalanga bagcwele izinyanga labantu sithatha ama-social media ba-advertise umsebenzi wabo angikhulumi ngobaba uKhehlelezi ngikhuluma izinyanga lebani ziyahamba ziyafana ziyabuya ziyenze i-business uroba abantu. In other words nje Dr. Khehlelezi no-Apostle Makhado la siyavumelana ukuthi bayathwala abanye befundisi. Yabona futhi lakhe inkinga ukuthi abantu basadidekile. Njengamanje awuthi ngikore linye igoli lesibili ngoba ngisalida ngiyabona kakashaya igoli ubaba Makhado. La sikhuluma nenyanga neclient. Uma ubabe ngene ebuza lo mbuzo bekufanele abuze mina ukuthi Khehlelezi ikhona yini into eyenziwayo ukuthi umuntu aprofete bese ngiyamchazela. Lento eshiwo ubaba Makhado that is why ngithi research le ayenzayo. Ayikho leyo nto. Uma umuntu ezoprofeta ngezinhlanga ngicela ukunitshela izimpawu zokumbona ukuthi cha lo muntu uprofeta ngezinhlanga. Number 1, lo muntu makukuthi nisesiguqweni noma nisesontweni ebusuku, he or she is very powerful ebusuku. Uma kushaya u4 noma u5 o'clock ekseni uyaqala umoya wakhe uyahamba ngoba uprofeta ngezipoki. Uma sekusekuseni ziyahamba zibuyela back to ziyolala. Number 2, lo muntu uyangcola ngoba usebenza ngemoya yezipoki. Imphuzise kakhulu. Izinto asuke zenza ze-abnormal noma kunento efani ayenzayo. Uma uzohlanganisa ngizomnika nje irecipe nezinye inyanga nginika irecipe encane nje. Uma uzohlanganisa into yokuprofeta awuvele uthathe lento ayishoyo angithi uyabona ukuthi ngithe iclient nenyanga. Ake ngene ebunyangeni ke ngikutshela ukuthi ikhanda kanjani ngoba yena ukhulume ngefish eagle nelokhuzeni. Uthatha impande okuthiwa umborofiti. Uthatha umuthi okuthiwa bangqongqozi. Ebese uthatha ukhozi inhliziyo yokhozi olindizela phezulu ngoba lundizela phezulu. Ebese uthatha impande zegamtree ezingatholakali kalula. Ebese usuka lapho uthathe ilokhuzeni isundu impande yesundu. Ebese usuka lana uze ezilwanini. Ezilwanini kukhona into oyithathayo okuzimamba. Lezo imamba yizo lezi abantu abasuke befuna ukuthi umuntu mayikhuluma athuke. But ke kuneminye u5 oyithathayo including lo fish wasemanzini okuthiwa yinja yasolwandle. Oyithathayo nayo ihlanganisa. Awukazi umuntu wokuprofeta waba u2 njengoba ichazile nethe ifish nenyoni. Ayikaze ingqungqule edonsela phezulu. So lezo zinto mawuyihlanganisile bese yagcaba omunye aphalazi. But uzombamba ngalento engiyishoyo ukuthi ebusuku usuke very strong. Makusekuseni loyo muntu uyaphupha. Umuntu uzohlola kuyena emini. Lento kade eyisho esontweni ayisafani nento ayisho emini ngoba emini isipoki siyathutha sisuke singekho. Ene lo muntu kuza akwenze lokho ufuna uqala shisela impepho aphahle kuculwa dance enze yonke le nto. Ngeke vele asuka prophet nje. Ngikutshela manje uphew ukuthi into yokuprofeta iphuma. Angizwa baba. Abafundisi bakhona bathanda ama-all night prayer. Angithi that is why ngisho baba ukuthi isebenza ebusuku leyo nto emina isebenza ikwazi. That is why uthi all night prayer sengikuchazelile ukuthi ikhandwa ngani. Ebese usuka lapho bhuti lakhe thatha inyama yengulube
uyoyibeka ethuneni lomuntu owayekade eyisikhwaka noma estrong bese kusuka intuthwane phansi zisuka emzimbeni wakhe zize phezulu mawuthathe lezi intuthwane uyigaye uyihlanganise nomuthi mawuyihlanganisa nomuthi bese yagcaba angithi lapho sowakha ini ispoki leyo nto leyo isebenza ebusuku ayikwazi ukusebenza emini futhi umuntu wakhona inyanga yakhona uyibona ngokudakwa utshwala iphuza kakhulu uyangcola lo muntu usuke engcole izinto zakhe imali yakhe noma kuthiwa ucharge imali engakanani awuyiboni direction akanayo impumelelo angawuphatha manje u1 million kodwa ngeke umbone ukuthi yenzeni akanamuzi lo muntu akanamfazi ngoba kuhlala kuhlatshwa futhi isikhathi esiningi ngoba iyadimanda lento Engizodedela dokotela uKhehlelezi isikhathi esiphelele zomthathu shaya ihora leshumi nomuva ngifisa nje ngiphendule ngempendulo ezishana u12 mina yebo cha baba ngithwele okay okwesibili ngifisa ngiphendule ngakho ukuthi zikhona izinyanga ezisebenzisa izilwane ukuhlolela abantu njengoba ngishilo ngathi uma nalibutho engilishoyo zikhona okay okugcina ngimise uhlelo lwezenkolo sikhuluma indaba ingene ngokuthi uApostle Makhado akhulume ngokuthi khona abafundisi abathwele badlala ngabantu uma nje usubeka elakho lokugcina ngoba uyigagu ngiyakuza ngoba ngikhuluma cha mina babutlaki ngikhuluma into engiyaziyo angikhuluma into ngikhuluma into engiyaziyo njengamanje bese ngimkhiphela isifuba sami ngoba ngifuna gain ulwazi futhi ngiyafisa akabuye ngale eceleni Khehlelezi makunje ngizomchazela yonke into angithandi ukungena ku YouTube ngikhulume ngokwelapha ngoba ukwelapha butlaki kunento esayifunga masiphuma lapha kwathiwa lokhu imfihlo yobunyanga ungazwa amanye amadoda ekhuluma ngemfihlo yobunyanga labo bantu abathwasanga bakuthola endleleni mina noma ungazi ungithuke kanjani kodwa imfihlo yobunyanga ngifanayo ngoba ebunyangeni kufuneka imfihlo isintu sethu leso ukuze sihlale sinesithunzi umbuzo wami ogcina ubuzothi-ke yini okumele siyenze njengamaZulu noma njengesizwe noma njengamakholo ngoba nawe ngiyazi ukuthi unebandla isithelo yini okumele siyenze thina ukuzama ukubuyela emuva ngoba ngikholwa ukuthi le nto ibingekho kuqala yini esingayenza ukulungisa ukuthi sigcine abantu babekhola bakholwe lokhu okungokweqiniso ziye ngokuncipha lezi zigameko nabantu abathwalayo into ofanele siyenze ake sizameni ukulandela uZiyoni iZiyoni isonto elithatheka kancane kodwa lisawagcina amasiko noma uZiyoni ungathola umfundisi efunde kanjani yebo wona khona amancane laba abasasonti sebesindisiwe asebedukisa ngeke ngisho ukuthi badukisa abantu kodwa ake sizameni ukugcila esintini sethu iBhayibheli asililetheni libe u-second option yes mawufunde kakhulu usuyibona ukuthi usuhlala emzini onzima kakhulu usungamkhipha ke isintu sakho ukuthi angilifuni idlozi lami kodwa ngiyaxolisa ukusho kanjalo umuntu oseyibone ephumelele walahla isintu sakhe loyo muntu igama lesizulu lithi uyisiwula akufanele ulahlekelwe imvelaphi yakho yazi imvelaphi yakho ukuthi kahle kahle mina ngidabukaphi ngize njengamanje iBhayibheli selingitshela ukuthi umama uyangithakatha umama ukhule ethakatha kusukelephi umama okuthwale 9 months ngeke azajike akuthakathe wena kuphela mawuzohamba uyoshunyayezwa yilabantu bekutshela ngeBhayibheli ake siyekeni ukuthatha iBhayibheli libe u-first option awuqala ubheke ukuthi mina mangikhula that is why ngingambuza ngesibongo sakhe ukuthi yena izithakazelo zakhe ubani uma uthakazela usuku ujabulisa amakhehle uphakamisa amakhehla kuwe so wonke umuntu unedlozi wonke umuntu unemvelaphi yakhe ukuthi uphumaphi awugcina ngithi dokotela inkolo yakho ngathi uma uyinameka igama udada khona iChristianity khona inkolo yesintu khona yamadlozi ukholelwa kiphi inkolo mina ngikholela yamadlozi neChristianity 50% 50% kunjalo nje kulungile asibonge kakhulu isikhathi siphezulu namhlanje sizophinde futhi ngelinye ilanga amabanga esidingo siphinde sikhulume nawe Okhozini FM ngiyabonga kakhulu Putlaki ngibonge nakubalaleli bonke bokhozi FM bangangilandela laphana ku Dr Khehlelezi iYouTube channel yami noma bangilandele enambeni ethi 063 051 7641 noma Facebook page nyanga yodumo mzoba ngayifaki imali abantu bathi fakani imali ngizonithwalisa cha angikwenzi lokho futhi angiphenduli izinto zama social media ngiyaposta nje kuphelele lapho konke kade sikusho baba Makhado makuukuthi kukhona la unyatheleke khona ungixolele Khehlelami nabalandeli bakho makuukuthi bakhona labanyatheleke khona
ngithi yobe ngiyindoda ehlala izehlisa njalo kubantu kodwa abanye bangibukela kude bangibona njengomuntu onodlame angithandi ukunyathela umuntu ngiyaxolisa Khehle makukuthi kukhona la enginyathele khona Right doctor right ngiyabonga Siyabonga kakhulu ukuthi siyabonga kakhulu ukuthi nisilalele Okhozini FM ngathi ningahlala nathi ekseni kwivuma FM nodokotela uKhehlelezi noma mawufuna ungilandela ungangilandela futhi nalaphana uthi Dr Khehlelezi ku YouTube channel ungakhohlwa ukusubscribe ubheke indaba eziyaphambili siyabonga kakhulu nakubo bonke abalandeli bakababa Makhado uma bekhona abathinteke kabi nabefundisi ngiyazi ukuthi bakhona befundisi abangibukayo kodwa abangakwazi ukuthi ba-comment besaba isikhathi sokuthi niphumele obala akekho futhi umuntu oyokubeka icala ngalokho uma bekhona abathintekile ngiyazi ukuthi bakhona amakhosikazi abefundisi bakhona ini ngiyasho namanje ngithi ngiyazehlisa yobe bekuyidebate kufanele ubeke ama-facts ubeke namaqiniso that is why into yami bengiyibeka nganankinga nje ngikubeka nje kuqhubekeka phambili sengisho ukuthi uma khona onyathelekile noma uma khona ozwe angathi ngithema ngikhuluma ngamthinta ngicela uxolo kakhulu angixolele bengingaqondisile kumuntu kodwa bengibeka nje ngimela isintu sethu nesidima sesintu sethu uma nabo bonke bekhuluma bethu Khehlelezi iscam hayi cha nginankinga bangakhuluma beqhubeke baye phambili kodwa engikushoyo ukuthi zikhona sengivala zikhona izimpi okumele uzilwe zikhona izimpi okumele ungazilwi kodwa unike lidlozi lakini uthi liyokulwela zikhona izinto okumele uyiadwishe empilweni mawubona ukuthi umuntu uyaadwisha ufuna ukuyaphi khona ezinye futhi ongafanele uyiadwishe uthi cha le ayingangami kukhona abantu abamatured khona abantu abangekho matured so njengamanje cha ngicabanga ukuthi ningizokugcina ngicommenta about what happened recently and futhi nayo le ndoda la ekhona yobe uma ukuthi ngikhulume kambi kodwa into engayifundiswa mangiphuma ebuthwaseni ngafundisa ukuthi nanoma kuthiwa uxabana kanjani nomunye umuntu kodwa imfihlo yobunyanga ungayikhiphi ngoba usukubulala isidima sesintu noma isidima sokwelapha namanje ngiyaphinda ngiyasho uma bekhona abathintekile bafowethu ngicela uxolo kakhulu nabanye futhi abangizondayo yobe abafisa ukuza kuKhehlelezi inamba ithi 072 1234 976 ngishilo futhi ngithi #ayibuyele emasisweni yilokho nje ngiyohlala ngikusho ngithi #azibuyele emasisweni ngiyaxolisa futhi kakhulu bengimela nje iqiniso ukuthi asibuyeleni emasisweni singadideki endleleni futhi ngiyohlala ngimile nje lapho ukuthi cha esontweni mawufuna sikunike lokho siyokunika kweBhayibheli lokho kuseBhayibhelini kodwa mawufuna futhi sikusesintweni sizokusa ukuthi uKhehlelezi umi kuphi nokuthi ume kuphi so lokho sekuyi9 of my business wena thina sikunika lokho sikufuna uthathe lokho kuthatha ongakuthathi ungakuthathi engikushoyo futhi ake sikhipheni bantu bakithi lento njalo uthwele umuntu uthwele nambona umuntu ehamba ngemoto enhle nambona ehlala emzini omuhle mina kade ngumkantshubomvu ezintweni zamabhizinisi I am old kuma business that is why nizwe ne video etrendayo ithi ngimaze esebenza enkontrakini uqinisile impela ukhuluma kahle ungaze ngirana vele business Konopia Mall yakhiwe lo muntu lo oKhehlelezi just imagine buku Konopia Mall inkulu kangakanani imali engayikhokhela lapha Shelly Beach Hospital yakhiwe lo muntu maningi amabhilidi engwakhile company yami working ngiseyingane ngisomfana omncane ngisebenza ngapha futhi nasesigodleni ngisebenza so ngimdala entweni zamabhizinisi that is why ngihlala ngithi before ugxeke sondela kimi uzobuza ukuthi Khehlelezi wenza ngani ngimdala kakhulu emabhizinisini ngiinveste kakhulu amabhank amaningi investile ngiinveste too much ku infrastructure I believe in property that's where I believe in mining ngibelivela ku mining ngibelivela ku property that's where I believela ku oil that's where I believe but you will never hear me talking about those things because that is my business that's my bread and butter so nawe mawufisa izinyanga eziningi zingizonda nje ngoba zizonda umqondo enginawo
Yes mangikulapha ngokwe talent lami, but mangikwi business. That is why ngisho nomsebenzi wami singahleke esontweni, but mase ngisemsebenzini I want my job. Ngiyeza ukuthi abantu bathi forex usenzo uyasho ukuthi forex, cha angazi ngihlangana neforex, angifuni ukukhuluma ngeforex, angigxeki futhi forex, angiyazi forex uthi yenzwa njani. Into ethinta gambling angithinti, ngiyaxolisa ngalokho, but what I'm saying is I am a businessman. Ngimkantshubomvu, ungayibuza wena uthi hawu le ndoda iyayiphatha imali, yayiphatha yonke into, but why inganawo umkhaba, ingani i-stress iningi. I stress too much, and that is why ngithi ngumuntu olala 2 hours, because angikwazi ukulala u8 hours ibe ikhanda lishisa, ngidingeke intweni eningi. I always operate with my phone. Ungahlala ungibona isikhathi esiningi, mangisemsakazweni ifoni yami isesandleni, mangisesigodlweni ifoni yami isesandleni, mangisesontweni ifoni yami isesandleni, because there are so many things ezingifunayo. Omunye uzabuza athi imoto ezingaka Khehlelezi oyithengayo uzisaphi, awusenayo neparking? No, parking nayo. I don't buy a car for no reason. I buy a car because there is somewhere la edingeka khona, and my dingeka I quickly cover the space. I so wish one day ningake nibona abasebenzi bami, niskimane nabo abasebenzi bami. Ask my workers about uKhehlelezi, ukuthi uKhehlelezi uphumula nini, how does he do it. Bazongichazela kahle ukuthi lo muntu ngendlela asebenza ngayo yini. Anginaso isikhathi sabangani, anginaso isikhathi sokulala. Ngiwumuntu obelivela ukuthi ngatshela uma wami wangitshela wathi kumele usebenze ndoda, sebenza, work like a slave, but mawuphila phila like a billionaire. Ngithe mina ama resolutions ami, ngithe mina at the age of 35 years I want to be one of the billionaires in South Africa. And if ever ngizoqhubha ngalo lihlelo ngiqhubha ngalo, trust me, believe me, ngile ndoda efocusile efaka amatomu kanje. I don't look at someone's business, but I concentrate and I focus to my business. With this time kwenzakalani ngempilo yami, to the infrastructure, to the community, kwenzakalani. Ngulo muntu ofuna ukunderstanda ukuthi kwenza. Yes, ebunyangeni sengafunda ngaqeda ngadlula futhi lapho, but njengamanje sengifike ngibuzwe leyo nto engisuke ngiyibuzwa ku interview, and I avoid talking about people's names or minding other people's business. I mind my own business, because ngiyasaba ukuthi umuntu ebesethi uKhehlelezi wathi kodwa ngiyezwe ukuthi abanye bahlala bethi kodwa ungizwe musana ukukhuluma ngomunye umuntu. Mawuse page lami, please try by all means to focus on talking to me, singalifaki igama lomuntu. I believe ukuthi mawula epage lami ula ngoba uKhehlelezi umkhonzile, awukho la ngoba uzothatha izinkulumo bese uzisa kwabanye abantu. Ubona izinyanga ziqabene njengamanje, siqabene sizinyanga ngoba sicatshaniswe futhi yiwona ama client lawe eswalapha, ngoba i client lifike kuKhehlelezi lihluleke lihambe, mase liya komunye lifike likhuluma omunye umuntu kambi, mase likhuluma kambi loyana ongale ahluleke ukuthi ayithathe indaba ngobudala. Inkinga sifike sashaya leyo nto. But what I will say to you guys is, let's focus. It's time for us to focus. Yes, igroup is corner. Yes, imithi corner. But let me tell you the secret namhlanje. This group won't work for you. Umuzolala. Then mawulele bese kuthiwa isigubhu sokulethela imali. Asikho isigubhu esake salethela umuntu imali endlini. You need to work up. Go out there, meet other kids. Hlangana nabanye abantwana. Share different ideas. Angimfuna umuntu odependele enyangeni. Ungayidependele enyangeni. Enyangeni fika ukuthi inyanga mina ngenza 1 no 2, ngidinga into ezongilekelela. Abantu abaningi awile amabhizinisi abo, befika bethatha imali zabo zokugcina bazise inyangeni. Mabizise inyangeni, inyanga ihluleke, because even inyanga must understand the business. You cannot be a traditional healer without understanding a business. Omunye umuntu ukhuluma into ngoba eyibone emaphepheni, omunye umuntu ukhuluma into ngoba ezwa kuthiwa. It's very hard to own a business and to run a business. Mina, I'm running businesses, but you cannot hear me talking about all those things. And abanye abantu baze bathi, yeah, siyakubona wena uSARS uzokulandela uSARS. Guys, that is why I'm big in this industry. Ngimdala la. First thing that you need to respect as a black person, respect to SARS.
uma uphila impilo ye public figure, one, you need to comply no SARS. uSARS imhloniphe uzokuhlonipha. Ngeke uzwe futhi abantu bahlala bethu SARS icompany ezolwa nabantu abamnyama in because abantu bakithi they forget and bayabaleka. Mawu businessman kunalento okuthiwa yi pay as you earn. Pay as you earn. Njalo mawuholela abasebenzi kunale mali oyibamba kubasebenzi. Lalela abantu bakithi benza njani? Leyo mali bayayithatha. Thenga iRolls Royce, thenga ukuthi imali okungayona yakhe, imali kaSARS. Taxman uyakungenela endlini, uyakunokhela qo ngizocela imali yami because you owe me. Unabasebenzi obadidaktela imali. We need to understand ibusiness iqala. Ngelinye ilanga angeke ngikhulume ngobunyanga. I will need to talk about ibusiness. Ukuthi kahle kahle ukuzuye phambili kufanele wenzeni. Kholele benyangeni. Inkinga yethu ukuthi silele phezulu kwemqondo. Sathatha imqondo yethu sayinika izinyanga. Sithe masinika izinyanga sahlula ukunderstand ibusiness. If we can understand that, siqedile. Uzitshele nje njalo ekseni vuka ube nento athi ngifuna ukuachieve u1 ne2 iba ne weekly target. Then mawune weekly target, you've got your own diary yasendlini. Engifike ngihlale endlini ngithi this week I want to achieve 1 2 3. Then if I didn't achieve it, where did I go wrong? This week I want to spend so much. If I didn't do it, where did I go wrong? Yabathanda mfethu abelungu. Abelungu, you'll never see them driving fancy cars, wearing expensive clothes, but they own farms. Ba own ama farm. Thina, madoda. Ukhona umbuzo uthi Khehlelezi uyiqale kanjani ibusiness yakho oqala? Let's go back to ukuthi ngiqale nini ukulapha. Mina ngiqala ukulapha at the age of 11 years. Uma ngiqala ngenza imangaliso, my first house ngayinikwa escort. Ngiyinikwa umlungu, lo mlungu wayengwase I think wase Canada. Yes, right? Se Canada. Uthe mayinginika lo mlungu umntanakhe wayekidnapiwe. Then wathi uzongipha umuzi. Uthe mayinginika ngawudayisa same time. Then I was meeting different people. Meeting abantu bamathenda, abaga supply chain, meeting abantu aba owner farms, abantu abakuma mining, abameter. So they were giving me different ideas and I had to listen. To me, by that time, bengulo umuntu obelievela ukuthi I need to have money endlini, ibe inqumbi. But ngaqala ngaba introduced kulento okuthiwa i-financial advisor. Omunye umuntu uyathi financial advisor imosha imali, kanti lo umuntu lo mhlonipha umuntu okuthiwa uyi-financial advisor, because a financial advisor will give you the direction ukuthi how do you use your money. Ngithe ngisuka lapho I decided to open my own company. Company yami yokuqala engiyivulile ngiyivule ngo 2014 if I'm not mistaken. Company yami yakhula kakhulu in such a way ukuthi right now company yami it's one of the kuma big companies masingathi sikhuluma ngabo Mtsipe, maybe ngikuyo leyo group, noma maybe in South Africa company yami maybe iku top maybe with top 10, because si rate ngokuthi i-turnover per year yenza malini. So if the company is making a turnover ka something, which means it's good. So ngaqala ke lapho ngathi for me to invest ngenza njani. Ngaqala ngathi okay, into okufanele ngiyenze la, kufanele ngi-invest on property. Kufanele ngibheke ukuthi when it comes to mining, I need to understand this thing of mining yelahle ukuthi yini lento kwenzakalani in. And then I started ukuthi no, you know what, let me learn. Ngenhlanhla mangilapha mina I also meet abantu abelungu.
who comes in and advise me with, you know what, you can join me here. We can be joint venture. But ngiyayithanda ke business njalo, I want to always to be a silent partner. You know, can I be a silent partner? Then I wanna enjoy getting those commission njalo ngenyanga. I like doing that. Not forex. Forex, let me not say anything about forex, but forex nayo bathi ikhona, but ke angisho kanjani, but into engisho ukuthi abantu, let's not go kakhulu entweni yemithi kakhulu yokuthwala zona zikhona izinto but asivuleni imqondo manje, sike sibheke ukuthi why only abelungu bekuma companies we insurance. For example, mina for my Ferrari, I pay for insurance, I pay 40,000 for one, no, I pay about 28,000 for one car. How many cars do I have? Imoto zami zonke insurance, I pay close to 400 and something thousand for insurance. Imagine if you can try by all means to have your own insurance company, then you're getting that money per month. Are you not going to be a billionaire? Izinto ey'ncane nje okufanele sizame ukuthi because abelungu balaphayana, why not me? Izinto okufanele sizame ukuyilwela lezi ukuthi singene kuzona as abantu bakithi abamnyama. Njengamanje ngiyafisa abantu bakithi ukuthi ake sizameni. Ngithe mina iBhayibheli lenza second option. La business inyanga yenza second option. Business lami ngilenzile lahluleka or ngiyalibona ukuthi liyawa manje. Ake ngiphuthume ngenyangeni ngiyoza ukuthi kwenzakalani. Awukho umuzo othi mawuwakha ungabi nasisikhonkwane noma ungabi nasisesekelo. Nebusiness ngokunjalo. Abaningi awile amabhizinisi because bahluleke ukwenza into okuthiwa isisekelo. Hamba yenyangeni. Nyanga yami ngicela ungenzele isisekelo sebusiness ukuthi ibusiness lami ukuze lime ngempela kanjani, lima kanjani ngoba sine budget thina abantu abamnyama. Once ngaba nebusiness, they start investigating you, and the only way about investigating it's simple. Once they get your ID number, bazoshona kaSARS, then uSARS uyabuya ukushaya phansi. Yenza sure ukuthi mawuqala ibusiness umuntu oqala kufanele umhloniphe uSARS. Noma kuthiwa uyamkweleta iba wena oyihluphayo ukuthi SARS ngiyakweleta mfowethu, how can we solve this? Ene iba nomuntu wamabhuku ohlakaniphile, intelligent person, oyi accountant, auditor yakho iba na auditor yakho, internal auditor ozokuauditela izinto zakho, ahlale kutshela ukuthi njengamanje kuyashoda la, yenza la. Ungayidli imali yakaSARS ngoba uzoyidla kube mnandi, but let me give you 6 months bazobuya laba bantu, and mabebuya uzothi uzoqala ukukhuluma uthi wena we bangenza ukuthi, because there is this thing abantu abangayinaki. Mawune uvet une tax vet uregister for vet. Whenever you selling something, you can sell this remote. The remote in it is 20 rand, but including vet maybe 25 rand. That 5 rand akuyona yakho, eka taxman eka SARS. But uSARS wenza kanje akakulandeli ngalo 5 rand, uyathula kuyeke qala. Then mase kwenziwa izinto zakho for a year. Sekwenziwa izinto sekucalculate yathi uSARS yazi njalo wena unkweleta imali engaka. Hawayi bangiropa ingani wena odla imali yevet ngoba uhlala uyicharge njalo. So zonke lezo zinto guys asike siyekeni kakhulu leyo kuloyana mina abantu abafunde kimi, abantu abafike kimi for businesses, and you will never run a business if you are addicted in gambling. You will never run a business if you are addicted in gambling. Gambling and business, lezo zinto amanzi no parafina ihlali ndawonye.
if umuntu njalo ethi mina uphela 3 days ngekho e-casino, no. Remember, casino, it's a business for a white man. A white man is very clever. Business lapha. So, umuzo run business, business, ufuna uba a successful businessman or successful business lady. Phuma kwinto ene gambling phakathi. Le ento ethi uzofaka imali engaka, kubuya imali engaka. Ngiyamuza abantu bazama ngiphushela kwi forex. Ngiyeke nge forex. Ngazi ngaba kwi forex. So, please. I wouldn't say anything about forex. I'm not even there. So umuzo run business phuma kwindaba ye gambling ukuze focus entweni yakho. I just wanted to give abantu nje leyo nto encane ukuthi yes ungabona ukhehlelezi as inyanga but yabona uma uza kwi business ukhuluma nendoda la indoda futhi esazi story sayo enganankinga futhi. So ilapho nje uthi bayavalana abantu abayathanda ukukhuluma ngamagama abantu. That is why ngivele mawuqeda ukukhuluma into enegama lomuntu I block you and ban. Block and ban. Wakhuluma a funny comment I block and ban because I understand ukuthi le page sinabantu abafuna ukufunda baye phambili. Abantu and yes ngiyamthanda lo uthini nomthandazo uthi create job opportunities. Yes, I like that idea sis. Ngulo muntu othanda ukuthi mina per year I want to create at least 50 job opportunities for people kwi company yami. And I also always give back to the community. Sibe nama skills. My HR, I always tell them ukuthi give our workers free skills. Let's pay for them because we are also contributing ka labor, Department of Labor. There are some funds esiwakhokhelayo la ukuthi si develop abantu ama skills. So we like that ukuthi abantu sibanike skills, developing ama skills ukuthi singenza njani ukuthi abantu baqhubeke baye phambili. So we like that. Siyabonga kakhulu abantu abasaphusha ku business. Abantu abanye bathi ngiphushile ngawa Khehlelezi ngaphusha ngawa. So yini ofanele ngenze? One day mawungibona maybe mawufikile uzohlola ask me Khehlelezi ngenza kanjani ukuze ngiye phambili. Mina I'm not selfish. Ungacabangi kunomuntu owenza business but business la kulenzela ukuthi athenga impahla ebizayo, thenga imoto ebizayo, achome ngemali. Choma ngemali kodwa asebenza nzima. But sizokutshela sizokufundisa thina ngebusiness. When uyobona inyanga siyathula we are big here. Sifunde kobhuti abadala siyabazi esibabonile. Kufana nama owner, respect those people. Sangikhuluma ama owner amatekisi, respect those people. Most of ama owner amatekisi banama tax but they don't focus in taxes. They've got things abazenzayo emaceleni which are tenders, which they invest in so many things. Umuntu owner a businessman owner anything ngeke umthole rank ebangumsindelwa. But isikhathi esiningi abanye banezitolo abazenzayo of which bafowethu nyasho bobhuti abadala. Keep it up. I like that. I like that. Abanye baze bathulisa udlame bathi man akungaliwa madoda because they understand the industry and they understand. Abanye ngesikhathi se COVID abalambanga because bayazi ukuthi to me having 20 taxes kusasa mayivuka uhulumeni ethi asisawadinga ama tax. What is my second option? I need to have a shop. I need to have a school. They owning private schools. Good thing. Ama skills. Siyakuthanda lokho. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise.
Enkosi, siyohlangana ekseni kwiVuma FM. Siyabonga.